kusho umuntu ongakaze ayishaye vele okholelwa kule nto yokuthi it attracts bad spirits. Kini guys, it attracts bad spirits. Hayi kini mina kade ngayiqala grade 7 angina bad spirits anginani iyangiphilela sho ngidlala mina vele uma ngayiqala uzothi attract bad spirits awukazi uyizwa ngisho thina sikade sayiqala hayi I attract bad spirits. We are very sorry. Indlwabong. Shout out to kule gang esishaya nabo. Nginithanda ningayeki bafethu yaphila. Siyacela nganzokwethu ukuthi uma uqala ukungena kuleli khasi lethu ucofa subscribe button lana-ke owesifazane ubeka ngendlela abeka ngayo thina-ke besingathanda ukuzwa uvo lwakho laphaya kwi-comment section ukuthi wena utheni ngalolu daba ngoba yinto le eyenzakalayo sithi kasiyithathe siyibeke nje phambi kwakho injengoba injalo ngoba-ke imangase abaningi ezinkundleni zokuxhumana. Mina-ke nawe sihlangane kwi-comment section sizwe uvo lwakho ukuthi uthini ngalolu daba. Ungakhohlwa ukucofa subscribe button.